It's Mega Grace on Vuma FM. It's 5 minutes before Mzogoloko Gabriel Sithole and Phindi K ngelesi sikhathi ngisuke sengitibamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lakho namhlanje ivesi elilodwa nje kuphela uMatthew 6 uverse 6 wakhona kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni obona eksithekeni uza kukuvuza. Leli verse elilodwa nje ngicela ukukhuluma namhlanje ekseni as you are starting your day. Uma ukhuleka ngene ekamelweni lakho bese ke uvala umnyango wakho bese uyakhuleka. Ukwenza kwakho lokho khona into okwenza ukuthi umkhuleko wakho uzwakale ezulwini bese lo Thixo okuzwayo usekamelweni lakho awuphendule umkhuleko wakho. Iyodwa ke ingcenyele le verse engithintayo ngifuna ukukhuluma namhlanje ngithintwa yinto kumele uyenze ngaphambi kokuba ukhuleke. Uthi mawusuzokhuleka ngene ekamelweni lakho bese uvala umnyango bese uyaqala ukhuleke. Kusho ukuthi mawukukhona umnyango ongawuvalile khona into engeke yenzeke noma ngeke ihambe kahle emkhulekweni wakho. Ukuze umkhuleko wakho uphumelele, ukuze umkhuleko wakho uphendulwe, kumele ukwazi ukuthi kube khona umnyango ovalayo ukuze kwazi ukuthi umkhuleko wakho uphendulwe. Uthi ngikhulume nabantu namhlanje ekseni ukuthi ubona umkhuleko wakho ungaphendulwa namanje ingenxa ukuthi kukhona umnyango ongakawuvali, kukhona eminye iminyango ongakayivali empilweni yakho ebambezela ukuthi kuphendulwe umkhuleko wakho. Kukhona abantu asebekhuleka enkosini isikhathi eside bekhula uNkulunkulu ukuthi uzokwenza izinto ezithile. Yebo uNkulunkulu uzozenza izinto ezithile kodwa usamila akazenzi ngenxa ukuthi khona iminyango empilweni yakho oyivulile eyenza ukuthi impendulo zingafiki empilweni yakho. Akusikho ukuthi uNkulunkulu akawuza umkhuleko wakho, akusikho ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuphendula umkhuleko, akusikho ukuthi uNkulunkulu uyahluleka ukwenza lento oyikhulekayo, uyakwazi ukuyenza kodwa kunomnyango sawuvulile okudinga ukuthi uvale. Abanye baneminyango abayivulile yokungaxoleli abantu abathile. Leminyango yokungaxoleli mayivulekile yenza ukuthi uNkulunkulu noma efuna ukuphendula umkhuleko wakho kodwa uthole ukuthi khona umnyango savulekile wokungaxoleli. Kunabantu wena ongabaxoleli nongabakhulumisi, lezo zinto sibambezela ukuthi umkhuleko wakho uphendulwe. Namhlanje ekseni mawufuna ubona uNkulunkulu ephendula umkhuleko wakho yazi ukuthi khona iminyango kumele uyivale ukuze impendulo ifike empilweni yakho. Uyafuna ukuphendula uNkulunkulu kodwa kuneminyango evuliwe. Abanye babanje ukuthi nje kusenomnyango womona noma bekholwa kodwa kusekhona umnyango womona nje ongakavuleki. Uma umunye ke waphumelela bavele bedinwe becasuke, inkinga kusenomnyango womona ongakavaleki empilweni yabo. Makusena lo mnyango ovulekile uyokwenza ukuthi impendulo oyidingayo zingasheshe sifike ngoba kuneminyango isavulekile. Ngiyacela namhlanje kusena ayivalwe iminyango ebambezela impendulo zakho, ebambezela nokuphumelela kwakho. Abanye kufanele ngabe bakude nempilo kodwa babanjwe iminyango abayivulile. Abanye abaxoleli bahlula ukuxolela abantu abathile ababenza kabi namanje basabamba babuye ngane abaxabana nayo ngo2010 kuze kube imanje basabambelele lapho. Ingakho nempilo yabo ingasaqhubeki ngayiphambili. Vala umnyango bese uyakhuleka ubona uNkulunkulu yenza isimangaliso. Abanye babanje umoya ukuthi kunomnyango nje wokuthi bavele bephatheke ama bebona omunye umuntu phambi kwabo ephumelele noma ethola izinto ezithile bese bevele inhliziyo yabo ibile. Uvale lo mnyango bashayela ihlomba baphumelela abangakaphumeleli. Lokho kuzokuvulela umnyango ukuthi uNkulunkulu aphendule impilo yakho. Ayivalwe iminyango esivimbela esenza ukuthi imkhuleko yethu ingaphendulwa. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation. Recharge your spirit on the Mega Grace Hour. Yes, indeed, recharge your spirit on the Mega Grace Hour on Vuma FM. During the month of June, we are only inviting young people to share the word. And namhlanje, we also have another young person, uThabo Shada. Sawubona Thabo Shada ekseni. Asibingelele mfundisi egameni likaJesu Kristu. Amen. Uyaphila mfowethu? Siyaphila mfundisi njani? Siyaphila mfethu kade ngikhuluma nawe la off engithe lesibongo sakho lesi ngathi ushile ngathi ushada moya. All right, Mr. Shanda, ubani mfethu ushada, ubani uThabo Shada, uqhamuka phi bese siyangena kumelezo namhlanje ekseni? uThabo Shada mntwana kaNkulunkulu osindisiwe okhonza eYahweh Fellowship Church Assembly phasi kukamama umfundisi uMakhaya wasi eMlazi. All right, Mr. Shanda, asivele singene insizwe namhlanje uthini umyalezo osiphathele wona namhlanje ekseni? Izwi lethu la namhlanje sizolithola encwadini kaDaniel chapter 6
sizofunda nje ivesi eyodwa bese siyathandaza. Sizofunda uverse 20. Yes. Ofundeka kanje. Kwathi isisondele emphandweni kuDanyeli, yamemeza ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi, Danyeli, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izingonyama na? Isitori sikaDanyeli siyasazi. uDanyeli uphoswa emphandweni wengonyama. Isihloko engingathanda ukukhuluma phasi kwaso ngingathi shintsha umthandazo. Now uDanyeli esefakwa emphandweni wengonyama kwabekwa umthetho ukuthi kunezikhathi uNkulunkulu angezukhonzwa ngazo. Kodwa uDanyeli wase understand into eyodwa ukuthi nanoma izimo zinjani asinaso isizathu sokungamkhonzi uNkulunkulu. So uDanyeli uyithola esemphandweni wengonyama ngesizathu sokuthi asinaso isizathu sokungamkhonzi uNkulunkulu. Yeah. So nginento mfundisi ethi uDanyeli waba nawo umthandazo wokuthi angangeni emphandweni wengonyama. Yes. Ngoba uyazibona umuntu and uyazibona ukuthi ingonyama lezi azoyazona. Waba nawo umthandazo ukuthi angangeni emphandweni wengonyama. Yeah. Kodwa ngoba kwakumele angene emphandweni wengonyama, wathi uma esengena waseshintsha umthandazo ukuthi noma ngingene emphandweni wengonyama kodwa sengithandazela ukuthi ngiphile phakathi emphandweni wengonyama. Because kunezimo esingena kuzona thina ngokwethu singafisi ukungena kuzona, kodwa mase ngaba nomthandazo uthi noma sengiphakathi kuleso simo kodwa sengithandazela ukuphila naso isimo. Yes. Because into eziningi esidlula kuzona kuyizimo eziphambene nekufisa kwethu okanye eziphambene nentando yethu. And into esenza ukuthi singaqhubeki sijabule ingoba sibuka izimo sibone ukuthi izona ezizosicindezela kakhulu. Kodwa mesigase sishintsha umthandazo ukuthi phakathi ezimeni thina sesithandazela ukuphila. Because kunento eshiwo umpostoli Paulos ethi ayikho into engangihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Oh yes. Izimo ababusi nakho konke uyakubala. Kodwa mesigase sishintsha umthandazo sithandazela ukuthi siphile nazo izimo. Yeah. Into eqeda injabulo emntwini okholwayo ukuthi abuke isimo azibone ephela amandla. Kodwa mengasashintsha umthandazo athandazele ukuthi naso isimo sikhona nengase ngiphile naso. Yeah. Because umfundisi kunento eyenzakalayo kwinyanga yabantu abasha as young people, kunento eziningi esibhekene nazo. And abanye athi umuntu ekholwa asethola ingane. Kube ukuthi kuyaphela ukukholwa kwakhe kodwa bengasashintsha umthandazo. Athandazela ukuthi noma isikhona ingane kodwa sengithandazela ukuphila naye. Yes. But into esibhekene nazo sabantu abasha ziningi kakhulu. Abanye bafocus ekuthenini bafuna ukusurvive, bafuna ukuphila financial. Athi omunye ngifuna umsebenzi angiwutholi. Thandazela ukuthi noma ngingasasebenzi kodwa Nkosi angiphile naso lesimo. Ngiphile naso lesimo sikhona kube ngathi asikho. uDaniel usemphandweni engonyama kwadla ukuthi akashintshe umthandazo. Ekseni bengifisa ukusho ngithi shintshe umthandazo. Sengithandazile ukuthi ngingangeni. Kodwa ngoba sengingenile sekumele ngishintshe umthandazo. Ngithandazela ukuthi ngiphile phakathi kwazo ingonyama. Kunamadoda akafaka emlilweni abona ukuthi sesingenile emlilweni ayisekho into esingayenza. Kodwa manje sesithandazela ukuthi siphile nawo umlilo lo. Siphile phakathi emlilweni kube ngathi asikho emlilweni. That's why iBhayibheli lithi kwabonakala amadoda ehamba ekhululekile. Because I understand into yodwa ukuthi sekumele kushintshe umthandazo. Kunesikhathi la kufanele khona kushintshe umthandazo ukuthi noma sengingenile emlilweni kodwa sengithandazela ukuphila ukuze ngihambe ngikhululekile emlilweni, ngihambe ngathi ngingaphandle komlilo. Ingoba sekufanele ngishintshe umthandazo. Ngizothi ekseni namhlanje sishintshe umthandazo. Ngiyavuma sithandazile ukuthi asingangeni kodwa ngoba sesingenile kudla ukuthi asishintshe umthandazo. Yes. Ekseni nje anginawo amazwi amaningi kodwa ngizothi nje asishintshe umthandazo. Nesigase sishintshe umthandazo sizophila nezimo zikhona kube ngathi asikho. Into ezizosenza sibuyelwe injabulo yokukhonza uNkulunkulu ingoba sizoshintsha umthandazo. Sithandazele ukuthi siphile nezimo zikhona kube ngathi azikho. Yeah. Izothandaza ekseni. Thandaza Nceko. Izothi asishintshe umthandazo. Ngiyavuma sithandazile. Kunabantu abathi kuba ubaba usekhona ngaba kukho nje kodwa ngizothi shintshe umthandazo ukuthi ngoku engasekho shintshe umthandazo ukwazi ukuphila engathi ukhona engekho. Ngizothi eksena shintshe umthandazo. Ngiyathandaza mfundisi. Okay mfundisi wami. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophilayo.
baba siyabona kuDaniel ukuthi asinaso isizathu esingenza ukuthi singakukhonzi uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje kuseni sikukhumbuza ukuthi mesikase sishintshe umthandazo uNkulunkulu wethu kukhona okungenzeka yebo zikhona izimo uNkulunkulu wethu esingangena kuzona kodwa mesikase sishintshe umthandazo sizophila nezimo zikhona kube ngathi azikho baligameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuseni uNkulunkulu wethu siyathandaza kuseni uNkulunkulu wethu siletha udumo kuwe uyinkosi ephakeme uyinkosi engcwele uyinkosi yasezulwini wena uNkulunkulu uthezweni lakho awadla amandla omuntu nakuba izimo ezitha singena kuzona wena uNkulunkulu okhona uNkulunkulu ophilayo babe kuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siletha udumo kuwe in the name of the Lord Jesus Christ amen. Amen. Thank you very much Thabo for a powerful message this morning. Thank you very much uThabo losininga zomelo sonamandla yakubema naye futhi umuntu omusha ngithumelela lapha na i-email lapha kuphumlani@vuma FM lokhu ngibafakile nje abantu abasha ngifuna amabili nje ngebandla just only 2 saqhubeka futhi na next week ngizobe ngidedela bona bodwa abantu abasha mangibuye ngibheka ama messages akho na Facebook page Mega Grace Hour on Vuma